Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate. So izingane zeSembu season 2 bayabuya. Manje sengithini-ke? Senithi nina anibabizanga. Hawu. Kade kungena uThando neSithembu nithi engathi season 7 ushaya eceleni ongcono akuvele kubuye ingane zeSithembu. At least izingane siqala nazo phansi. Khona vele-ke uma ubuka ingane zesithembu ngase sibuka uMseleki esemncane, masibuka uMpumelelo izinto azenzayo ngoba nakhu nje ingane sezu-3. Kanti nakhona lapha eMzumbe kunoSineya, uSineya unoma wakhe, uMpumelelo unoma wakhe, uLwandle unoma wakhe, uMpilo unoma wakhe. Laba bo-4 bayalandelana nomama bahlukene. uMpilo yena uze emva kaLandle kodwa uma wakhe akashadanga. noMpumelelo naye ube khona before umshado, noSineya ube khona before umshado. uMpumelelo-ke ezakhe iy'ngane zu-3 manje akakashadi. Khona nje impela uyasondela kubaba wakhe ngezenzo. Hhayi-ke bayabuya guys, sagcina uVuyo esho ukuthi ekhaya balindele iy'mpendulo ey'vela kaMseleku njengoba nje esezothola umntwana wesibili. Sagcina-ke uTirelo exakwe naye izinto ezimxakile ukuthi kanti ubhekene nohlobo olunjani. Sekutholakala amavidiyo sebesho ukuthi-ke babone kodwa banephutha ngoba phela leya nto eyashiwo usisi wethu lo wayesitshela umhlaba wonke e-address ukuba bezala wakhe. Ayibanganingi into eyavela ku-social media. Naye ividiyo nje leyo yakhona kubanga ividiyo engakanani, sezwa nje leyo sound leyo abayizwayo. Bayabuya-ke manje sekukhona iy'ngane. Manje-ke uVuyo naye uyenzile eyakhe i-pregnancy photoshoot. Hhayi-ke ukuthi nje u-social media uyayimosha izinto ngoba yazi sesinawo umqondo ukuthi uma bebuya sizobonani ngoba phela sakubona uVuyo wayecomplain-a ngakho, sakubona ku-social media. Nayi ingane siyibona futhi ku-social media. Hhayi, abantu abakhethe uma befuna silandele lethani i-TV show siyibambe kwi-TV show mase kuhleba thina. Bayazivezela izinto ku-social media mase siy'bonile sesiyasho ukuthi hayi bo, phela lento sayibona inje manje le sengisho ku-TV injani yona. Bexabane-ke yibo sebephatheka kabi, sebeyagijima benza ama-live video. Kanti uyaphi ku-TV ungekho ready? Ngoba phela laphayana abanishuthayo nabashuthayo yibo kufanele beze ne-crew yalaba bazoniphuzisa amanzi ukuthi-ke seziyakhala manje ngoba thina ngeke sihlale singakhulumi. Ukuthula nje ngeke size sikwenze. Manje nje sizwa sebebuya bethi hhayi i-option ukuthi ngimshiye ayikho, sizobabaza futhi. Okwesibili ukuthi hawu, okay. Manje futhi sisho okunye siyabuya sizoba hayi guys bye-bye. Nami angikho right, ngiyaphoqa nje. Kodwa ngiyabonga i-support, ngiyabonga ngiqede. Bye.